Ukuvula-ke inhlahla yemali, ungaze nje ukhethe uyothwala okanye ukuchitha igazi usebenzisa intindili. Thatha intindili wenze ngayo isiwasho senhlanhla yemali, uyifake esikhwameni sakho noma ucele-ke bakuthakele intindili uyifake emqaleni. Indlela elula-ke leyo-ke engazodinga ama-1,000 noma o-20,000, o-50,000, 100,000 umuthi wenhlanhla yemali, intindili. Abaningi-ke ey'nkundleni zokuxhumana bayayincoma intindili. Kuthiwa-ke ukukhuluma nayo. Intindili uyayiphatha ingumuthi iyodwa. Kuthiwa nje ivunywe kakhulu. Intindili iyakwazi ukuba umuthi wecala, iyakwinisa icala, ikukhiphe ezinkingeni. Uyayilengisa-ke nala olengisa khona emotweni, izokwazi ukukuvikela nasendleleni. Uyageza ngayo uma uqeda ukugeza, bese uyibuyisela-ke lapho oyibeka khona. Izindlela zokuyenza ziningi futhi zihlukane kakhulu. Yabo, ziningi zihlukene futhi-ke abantu abaningi banolwazi oluhlukahlukene. Uma-ke wazi enye indlela eyenziwa ngayo intindili, ngicele ubhale kwi-comment usitshele ukuthi wena uyenza kanjani. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi lo obuzile uphendulekile. Nawe usungabuza umbuzo wakho, comment. Ngizobe sengibuya nevidiyo ngizokwenzela. Ungakhohlwa .